wasenhliziyweni yakho. Ngithabile namhlanje ngikufaka le renki le. Ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi ungibonise ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ngibe nomuntu wesifazane empilweni yami. So ngiyakuthanda ngicela. Makoti nawe khona lamazwi achichimba enhliziyweni yakho ufuna ukwakhuluma. Minwami ngithi ngale ngifaka yona namhlanje ngiyakuthembisa ukuthi ngoba nawe unaphakade ngizokuthanda ngikuhloniphe ngibonga ungenza unkosikazi namuhla nami ngizodlula ebantwini mangidlula babona ukuthi ngunkosikazi ngibonga iqiniso lenzeka imbungane ngiyakuthanda myeni wami ngicela uNkulunkulu angisize ngikuthobele ngikuhloniphe noma ngabe khona la singaboni ngasolinye kodwa uNkulunkulu bese khamba yena akashembe okuyena enkulu ngaphansi kwakhe angikhumbule bese uyasivikela konke kulunge. I know siyabonga. Siyabonga. Kuwe lo mndeni Nkosi nasi lekhapha. Siyabonga. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu olungileyo. Namhlanje laba babili siyathandaza egameni likaJesu. baqala uhambo Egameni abangazange ingcwele. khulekela ukuthi ke Nkosi ube kanye nabo onke igama elisizisayo. ubalekelele Igama ubathwale lomfeli, igama uNkulunkulu likaKristu namandla Jesu. onke Kukhona siyakwethemba kukhona siyakukholwa isisekelo wena esiqinileyo ukuthi sekuzamaza uNkulunkulu wethu impilo kodwa uzobenzela sime umusa leso sisekelo. ohambeni lwabo Sisekelwe ngeNkulunkulu edwaleni nomondla, uNkulunkulu owenza ukuphila konke. kwabo Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu Nkosi, uqinise lo kufanele. mshado wabo Jesus Christ, egameni siyabonga. likaJesu Inkosi. Amen. Ngishonke futhi ke lamazwi mfethu umfundi nithi mina usho igama lakho Ngithobani ngiyakuthabatha wena ngiyathatha wena usho igama lomngakho ngiyakuthatha ngithabile uba ube umngami ngami ohlangene nami ngomshado ohlangene nami ngomshado uba ube ngowami manje nanini ukuba wami manje nami noma kuvela okuhle noma kuvela okuhle noma kuvela okubi noma kuvela okubi noma kuvela inhlanhla noma kuvela inhlanhla noma kuvela ubunzima noma kuvela ubunzima ekuguleni lokubuleni nasekuphileni nasephileni ngizokuthanda ngikondle ngizokuthanda ngoba ngikuthokozise ngikuthokozile ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu ngokomthetho wengcwele size sahlukaniswe ukufa. size sahlukaniswe ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Ngithembisa konke lokho ngeqiniso. Amen. Siyabonga. Siyabonga besho-ke nawe-ke Mapontshane lamazwi nawuthi ngiyakuthabatha wena Ngiyakuthabatha wena Thobela ukuba ube indoda yami ukuba ube indoda yami ehlangene nami ngomshado ehlangene nami ngomshado ukuba ube ngowami manje nanini ukuba ube ngowami manje nanini noma kuvela okuhle noma kuvela okuhle noma kuvela okubi noma kuvela okubi noma kuvela inhlanhla noma ngabe kuvela inhlanhla noma ngabe kuvela ubunzima noma ngabe kuvela ubunzima ekuguleni ekuguleni nasekuphileni nasekuphileni ngizokuthanda ngikondle ngizokuthanda ngikondle ngikuthokozise ngithokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu size sahlukaniswe ukufa. size sahlukaniswe ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Ngiyakwethembisa konke lokhu umyeni wami ngeqiniso. Hawu yini. Ngiyamthanda, ngiyamthanda,
Namuhla usuku lwami olukhulu lomshado umyeni wami wangithembisa lona. 26 April 2026. Sifike kahle kwaHadebe basemukela kahle. Ngalicela itiya baliletha namakhekhe yonke into nezinkwa. Ngiyabonga myeni wami, ngiyabonga Bhungane, ngiyabonga makhulukhulu, ngiyabonga Mthimkhulu. Ngibonga ukungenza umuntu ebantwini. Umzukulu lona esimlethela ngiyamethemba ukuthi uzomelana nalesi simo ngoba nathi singabantu abasuka emakhaya njengoba amakhaya ekhona la. Sibona ukuthi nakule ndawo esikuyo la isemakhaya njengathi. Futhi nala siyayibona nenkomo ikhona njengoba nathi siphila ngazo inkomo. Kuyakhomba ukuthi umzukulu uzokwazi ukubekezelela lesi simo. Ngifisa ukukuhlonipha, ngikwenzele konke okuhle okudingayo. Ngibonga unkosikazi ozokwakha umuzi, ngingabo unkosikazi ozobhidliza umuzi. Ngizobingelela umndeni wakaHadebe njengoba ngiletha umntanami lapha suke eJozini. Ngiletha umntanami uThabile uzongakhela ubuhlobo obuhle la kwaHadebe. Umntanami ke umuntu ohloniphayo, bafundisekile futhi ingane zami. Uyalithanda isonto. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usuku lugcinwe lwaba impumelelo. Konke sisazokwenza simema uNkulunkulu ukuthi kube uyena ohamba phambi kwethu, kungabi thina kodwa sihole uyena ngoba ngaphandle kwakhe thina asinawo amandla. Ngiyabonga kakhulu myeni wami, ngiyabonga kakhulu. Ngakho ke ngicela kumntanami ukuthi aphathe kahle umkhwenyana wakhe. Ubhungane omuhle, ngiyakuthanda, akekho omunye umuntu engimthandayo ngaphandle kwakho. Ngisukele entabeni zaseJozini ngawela imfula, ngawela uthukela ngoba ngithanda wena. Nawe ke ngiyafisa ukuthi ungithande. Ngiyabonga kakhulu. Nomkhulu ngoba yena sokhona uma bathi akasekho emhlabeni uma uzala umkhwenyana. Ngibonga unkosikazi ozokwakha umuzi, ngingabo unkosikazi ozobhidliza umuzi. Ngakho ke ngicela njenganini yami ukuhlonipha umkhwenyana wakhe ayiphathe kahle. NoNkulunkulu kaShemba ngikhumbulele umntanami ababusise phela uzumuzi wakhe kufanele uNkulunkulu ababusise ngabantwana. Ilokho engicela uNkulunkulu mina ngimkhonzayo unyazi wezulu ukuthi akakhumbule umntanami njengoba ngimlethe ngosemthethweni ingane yami. Ngicela nala kwaHadebe imukeleke umntanami abathanda abantu azophila nabo angakhele nje ubuhlobo obuhle ngoba uzokwenza igama lami libe lihle. Ukuthi uba umpontshana ufundisile ingane yami. Ngakho ke uThabile umntanami ingane elungile nje umntanami ezami nje izingane bayakwazi abatanami. Njengoba ngenza imakeup manje ngizoqeda mina mangiqeda kuzoza kwethu abangabaphi bami nabo bazokwenza imakeup. Uma sisuka lapha siyahamba siyalapha siyobopha khona ifindo lika Sofa Silahlane nomyeni wami eGiant Castle. Uma siqeda lapho ke sizokwenza iPhoto shoot. Uma sesibuya siyethendeni lapho kuzoqala khona iprogram kukhuluma ihlobo nabangani. Ngiyabonga. Mangafanele sambe kahle njomani. Noma nje ngifike ngikhathele. Sifike kahle kwaHadebe basemukela kahle. Ngalicela itiya baliletha namakhekhe yonke into nezinkwa mfazi. Ngakho nenkomo bayikhipha. Umntanami wayenza uyakwazi nomkhokheli uyawazi umthetho. Basiphathe kahle njomani. Ngidle kahle kwaHadebe nkosikazi wami. Ukuba khona kwami ngoba wathi uyangithanda nawe khona. Njengoba ngithi ngisuthe nawe usuthe lapho khona ekhaya. Vele ngisho ifridge igcwele inyama. Ifridge. Ngakho ke magogo ngiyasiyaxabana uma sengisho njalo. Kusho mina umkhulu ngoba nkosikazi wami ngiphatheke kahle ngiyabonga njomani kaMkhapha. Ngithatha leli thuba ngibonge. Ngibonga uSisi Andile Zulu okuyena ozongenza ngibe muhle namhlanje umkhwenyana wami abona indoni yamanzi enhle. Ngiphinde ngibonga umndeni wami ongisekile kuze kube lana noma kube nalokho kodwa umndeni wami waba nami. Ngibonga osisi bami usane nofanele ukungisupporta kukhula bakwenzile kimi bangabantwana abancane
kodwa bangenzele lukhulu. Ngizobonga abangani bami engisebenza nabo abasuka eGoli bazongithwala bakhombisa ukuphila ngoba nami ngiyaphila nabantu. Bese ngiphinde ngibonge abosisi engisonta nabo ethempelini lami laseDwaleni abasuka eGoli bazongeseka. Konke lokho ke kukhomba ukuthi ngiyaphila nabantu. Ngiyabonga kakhulu, ngibonge emndenini wami wonke ophumile usuka eJozini weza lana wazongeseka. Sibonga noNkulunkulu ukuthi usithwalile endleleni safika siphephile noma sebabuyele emuva futhi. Ngicela uNkulunkulu kaShembe abathwale bafike baphephile. Ngiyabonga. Kuyasithokozisa nokho ekuthenini esizukulwaneni sikamkhulu wethu nathi sesiyibo omkhulu, kodwa sigcine sikwazi ukuthi sikhiphe indodakazi kaNdodana wethu sizoyiganisa sisaphila. Okuyimvela kancane ke lokho kuba kwenzeke kweminye imindeni. Sitha siubonge ke umndeni wethu ekuthenini ukwazile kakhulukazi uNdodana ukwazile ukukhulisa umntanakhe ngendlela yokuyiphatha azabe nalolu suku lwanamhlanje ukuzomshadisa. Lokho kuyiqhaza elikhulu kakhulu emndenini. Sithi bonke ababambe iqhaza lokukhulisa umzukulu siyababonga kwaMpontshane ukuthi benze umsebenzi obaluleke kakhulu empilweni yomuntu. Akukuningi engakusho siwumndeni kaMpontshane, kanjalo nalabo abangekho nje abasele emakhaya njengomndeni omkhulu nabo bayakuthokozela ukuthi sesihambile safika la kuleli zwe singalazi esizwa khona nje kuthiwa nanzi intaba zokhahlamba sesiyibona ngamehlo. Ekwahadebe nkosikazi wami ukuba khona kwami ngoba wathi uyangithanda nawe ukhona. Njobe ngithi ngisuthe nawe usuthe lapho khona ekhaya vele ngisho ifridge igcwele inyama ifridge. Ngakho ke magogo ngiyasiyaxabana uma sengisho njalo. Kusho mina umkhulu ngoba nkosikazi wami ngiphatheke kahle. Ngiyabonga nje manje kaMkhapha. Nathi kuyasithokozisa uhamba izwe elide kangaka. Njengoba isiZulu sisho sithi induku enhle igawule ezizweni. Cha, lensizwe yala igawule kude. Akuyona into encane ukuhamba ama-hour 11 uhambisa umuntu kuyogana. Bongane, ngiyabonga amakhulukhulu, ngiyabonga mthimkhulu. Ngibonga ukungenza umuntu ebantwini. Abantu bangaka kodwa wakhetha mina ukungenza unkosikazi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungikhethile abantu bebaningi. Wangikhetha namuhla nami ngizobiza ngonkosikazi kungenxa yakho. Ngiyabonga kakhulu myeni wami. Ngiyabonga kakhulu Bhungane omuhle. Ngiyakuthanda. Akekho omunye umuntu engimthandayo ngaphandle kwakho. Ngisukele entabeni zaseJozini ngawela imfula, ngawela uthukela ngoba ngithanda wena. Nawe ke ngiyafisa ukuthi ungithande. Ngiyabonga kakhulu. Ngaleyo ndlela ke siyabonga kakhulu sonke nezihlobo zethu ezisiphelezele njengoba sila nazo siyathokoza, siyathobeka kakhulu kuzo ekuthenini zibe neqhatho elikhulu ezilibambile empilweni yabantu bakaMpontshane. Siyabonga ke bantu bala kwaHadebe ekuthenini sifike samukeleke ngendlela esamukeleke ngayo. Nakho siyabona lapha kuhlatshiwe manje sesizoyithokozisa ngenyama okuyiyona into esiphila ngayo kakhulu thina kwelakithi izwe. Njobe ngithi ngisuthe nawe usuthe lapho khona ekhaya vele ngisho ifridge igcwele inyama ifridge. Ngakho ke magogo ngiyasiyaxabana uma sengisho njalo. Kusho mina umkhulu ngoba nkosikazi wami ngiphatheke kahle. Ngiyabonga nje manje kaMkhapha. Thina kwelakithi izwe indoda vele isukele nje inkomo eyihlabe kungonakalele lutho ukuthi ayidliwe. Vele ngisho ifridge igcwele inyama ifridge. Nalapha kuyakhomba ukuthi hayi nakuyenziwa lokho bona inkomo seyihlatshiwe soyidla ngaphandle kokuyithenga. Ilokho ke ngithi ngikusho emndenini wakithi, ngithi umndeni kaMpontshane wonke ngiyawubongela namhlanje ukuba uhamba uzofike la. Ngiyabonga ke bayakwazi abatanami impilo abayiphila ekhaya, bayakwazi ukuthi ubaba umuntu osithandayo futhi ubaba usifundisile thina ukuthi asihloniphe. Umntanami abahloniphane nomkhonyana wakhe babambisane empilweni ke kuwo wonke umuntu babe bibubu. Bambisanani, nibekezelelane, bonisanani, ibikelanani. Kodwa into ebalekile kakhulu ukubuyisana egcineni. Othandweni ke akuhlala emntanami
kungabi namaphutha ushenge. Umkhwenyana wakho ungamxabanisi mntanami, sebenza unaka indoda yakho mntanami njobe usebenza nobabili, uyithande inganixabanisi imali. Lokhu ngifuna ukubone ku-video yenu ukuthi angifuni nixatshaniswe imali, ngoba abantu uma basebenza bababili umkhwenyana nomakoti bayeke baphikisane ngendaba zemali. Mntanami, wena uthanda indoda yakho, awuthanda imali, uthanda nje umkhwenyana wakho mntanami. Kukude kabe ejozini, lokhu ngisuke ngo-5 ngifika ngo-4 la, kumanje imilenze ayivumi mntanami. Ngakho ngicela ukuthi uhloniphe umkhwenyana wakho, umthande ngane yami Thabile. Mntanami, kukhona igama engikubiza ngalo manje ngisaba uma sibuya bayohleka. Ngakho-ke ntombi yami ngithi unyaza lube nawe, uNkulunkulu akukhumbule mntanami, kodwa ungakhohlwa uma wakho ekhaya mntanami. Ngitshena njalo ukuthi njengoba nisebenza batanami, mina ngiyayisebenzela kahulumeni anandaba mina, kodwa ngifuna ninake uma wenu mntanami. Uyakwazi ukuthi uma wenu unithanda kangakanani, uniphatha kanjani, umkhokheli. Ngakho-ke ushenge mntanami, ungasikhohlwa. Mina uyangazi-ke Thabile mntanami ukuthi uma ngifuna into ngiyafona ngokubuza ukuthi uyaphila kahle yini wena, ngifuna ufake imali. Ilokho shenge, phatha kahle umkhwenyana wakho, thanda indoda yakho mntanami, indoda yakho uyithande 100% ushenge. Ilokho engikucelayo. uNkulunkulu abe nami mntanami. Ngiyayibongela, amen. Ngithi ngibongele umfowethu kakhulukazi okuyena mkhulu ozala undodana ozala umzukulu. Nakuba engekho la kungenxa yokungabikho kwempilo, yena usaphila ukhona emhlabeni kodwa kungenxa yokungaphili egazini. Ngakho-ke naye ngiyambongisa umfowethu, ngiphinde ngimxolisele kakhulu ekuthenini angakwazi ukuthi akhaphe umzukulu wakhe. Kodwa ngoba isimo-ke sakhe saziwa yiwo wonke umuntu, naye umzukulu uqobo uyasazi isimo sikamkhulu wakhe. Ngithemba ukuthi konke lokho bazomxolela umfowethu. Ngimxolisela kakhulu ngisho nakuwo wonke umndeni nehlobo abangambonanga umfowethu. Akungabikho ukuthi abambonanga ngoba kuney'nkinga, azikho iy'nkinga, ukungaphili. Futhi-ke nokungaphili kuhambisana nokuguga phela, ngoba sikhonela khona ukuguga. Akekho umuntu oguga namaxolo. Ilokho-ke engithi angiqhubeke nokuveza kubo bonke abangahle kube babuka lo mcimbi kule video. Ngiyabonga.
Benisebenza nami mina ngiyayisebenza mina nendaba kodwa ngifuna ninakuba wena mntanami ngoba kwazi ukuthi uma wena umthanda kangakanani Ay tililili lala tililili ay tililili lala napungane abona mina watata abona mina watata Você sabe essa resposta. Que diz e a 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 Você sabe essa resposta. wewe sizazungumza bangakhambi uhere la ngiyawenza njani
ngiyabonga okukhulu ey'nsizweni zobumbano. Ukuthi hayi siyabonga. Into enibenzele yona nathi ngahlezi yenza akwabanye nakwabanye. Bengicela nje ukuthi masibuka la ningiqhakelele ngeli athende leliyana kancane. Sabe sabe que se achone Você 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 sabe sabe Você achone Você sabe sabe Você achone Você sabe sabe Siyacabana uma sikisho njalo. Kusho mina umkhulu ngoba usazwami ngiphatheke kahle ngiyabonga nje manje kamkhulu. Ganwani uyabuza ubaba lokho ethi inkosikazi wami ngami Ganwani Ganwani Wedding is a beautiful thing. Love is a beautiful thing. Today I am getting married to my soulmate. Thank you, Lord, for making this happen. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I remember when we met. You said you loved me, but I didn't believe. I thought you are just like other boys. They say they love, yet they don't. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do apart. I love you, my dear soulmate. I
few words. Give me your finger. Let's seal this. You, us, until amen. And I promise to be loyal. Oh yeah, I promise to. Kufanana, mfoka mchunu ukuthi nginami ngibe kule ndawo noma ngake ngeza nje ngangize ngizobuka nje kodwa namhlanje iprofile yami iyakhuphuka ukuthi ngawushada seDancastle nami iprofile yami isikhuphukile ukuthi ngizoshadisela ngiyabonga kakhulu ke ukuthi ningihloniphe bengingacela nomunye kodwa kube kuhle kunini ukuthi nicele nami ukuthi kube yimini engishadisayo namhlanje. Ayikho into esingayikhuluma ngaphandle kweBhayibheli. Amen. iBhayibheli nje yona ncwadi mina ngiyethemba ukusedlula zonke. Isikhathi ngifunda lapha esikoleni seBhayibheli ngiyofunda nje baye bangichazela ngalo nje. Kuthi lapha labantu abaningi abaphile ezikhathini ezihlukeneyo kodwa likhuluma into eyodwa. Amen. Likhuluma into eyodwa. So siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu ngalokho. Mhlawumbe ngakayi kude kakhulu ke. Ngingacela ukuthi ukhona enilonikela lo wesifazane kulomlisa ukhona enomnikelayo simbona sukuma noma phambi sisana akekho nokikizayo kwathuleka nje siyabonga kakhulu bathandekayo uNkulunkulu ukuthi usesigcinile. Ngiyafisa ukufunda izwi likaNkulunkulu bese ke ngiyaqala ukungena kulo msebenzi njengoba sengisho ukuthi iBhayibheli liyikho konke kukho konke. uNkulunkulu incwadi ejwayelekile kaGenesis sahluko sesibili verse 18 lapho ukuthi uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle kuba umuntu ahlale yedwa ngizakumenzela umsizi onjengaye. Amen. Kulezi insuku ke khona isikhalo esikhulu kubafundisi insizwa ifuna ukushada. Ngazi ukuthi indaba le insizwa ifuna ukushada la sebenza laba bantu benemali kodwa abafuna ukushada bayihlalele la uNkulunkulu uthi akukuhle. Ngiyamazi umuntu wesilisa mina uma ngabe ngashadile ubhayizana ngempela futhi I'm sorry to say siyaselele igama lotsotsi ukuthi njani ayayisa ngonyaka ozazobe mhlansi inyaka ngamashumi amathathu ngashada noMasikhakhane 30 years. So khona izinto afika ngizigqoka wangibona ngigqoka singakashade eyivukele lapho ngangigqokile nje wathu kodwa sabe sokushada wathi ungaphinde ukugqokile kukhona izinto ongazeza wena ujabule nje uthi ku right kanti abanye ngeke bakutshele kodwa lo masefikile uyakutshela into engekho right lokho akukho right ungaphinde ke lokho ukugqoke akukho right. So bekukhuthaza njalo insizwa abafowethu ukuthi abagane uLasibona wami una 24 ngathi kuye ngoba wena uwedwa kimi uphakathi kwamantombazana ngifuna ukuthi uma una 25 ushade
ngoba mina ngaphuza ukushada ngenxa yokuthi ngayenza umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa waseshesha kakhulu kuyena ngoba wathi esengitshela wesithi hayi yawangifonela kodwa baba sengizoba nengane, ngathi yindoso njalo ngoba le ngane ngoba abantu abaqala ngey'ngane abavamisanga ukushada, wathi hayi baba ngiyamthanda, ngathi uyamthanda ngempela, wathi uyamthanda, ushadile-ke senginabazukulu ababili, iy'nsizwa zodwa, ngathi ukhokha isibhongo ukuthi yena uyedwa nezinto senginabazukulu ababili. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu ukukhuthaza nje bafowethu ukuthi uma ngabe ungakagani, angisho lokhu uma uthi ulinde ingilosi, umakoti oyingilosi, ingilosi ayishadi. Ushola futhi lana mfowethu mina usho igama lakho, ngiyakuthabatha wena, usho igama lomkakho, uba ube umkami ohlangene nami ngomshado, uba ube ngowami manje nanini, noma kuvela okuhle noma kuvela okubi, noma kuvela inhlanhla noma kuvela ubunzima, ekuguleni nasekuphileni, ngizokuthanda ngikondle, ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu, size sahlukaniswe ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Amen. Siyabonga. Besho-ke nawe-ke Mapontshane namazwi ngathi ngiyakuthabatha wena, uba ube indoda yami ehlangene nami ngomshado, uba ube ngowami manje nanini, noma kuvela okuhle noma kuvela okubi, noma kuvela inhlanhla noma ngabe kuvela ubunzima, ekuguleni nasekuphileni, ngizokuthanda ngikondle, ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu, size sahlukaniswe ukufa. Ngiyakwethembisa konke lokhu ngeqiniso. Hawu yini. Njengalokhu niyawubuzwa ngosuku oluzayo olwesabekayo lokwahluleka, mhla izifihlo zonke ziyakudalela, ngithi nxa nazi utho olungalivimba kuba ningashadiswa ngokomthetho luvumeni manje. Yazini ngempela ukuthi uma kuhlanganiswa kwabantu kungayi ngezwi likaNkulunkulu, ngabahlanganiswa nguye uNkulunkulu, ukuthathana kwabo kuphambene nomthetho. Ngibuze kuwe mfoka Mchunu, kukhona okwaziyo ongakuvimba ukuthi nangomakuthelezi phambi kwakho ongakuvimba ukuthi ungashadi na? Ukhuluma kakhulu bezwe ngabo. Nanti leli jaha-ke Mabuthelezi Mapontshane lithi cha lona liyasha manje, aliyiboni nje into engalivimba, wena uthini, khona okungakuvimba? Akukho, ayabezwe ngapha. Uzasho la mazwi emvakami futhi ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo olungangithiya mina, usho igama lakho, ukuba ngingashadiswa ngokomthetho. Ngiyaqinisa ngithi akukho. Siyambongela wemadoda, siyambongela. Phinde futhi ngizembe nawe-ke makoti usho la mazwi ukuthi ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo olungangithiya mina ukuba ngingashadiswa ngokomthetho. Ngiyaqinisa ngithi akukho. Siyabonga.
beautiful thing. Love is a beautiful thing. Today I am getting married to my soulmate. Thank you, Lord, for making this happen. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I remember when we met. Nkosi nasi le cup Siyabonga uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu olungileyo. namhlanje laba babili Siyathandaza egameni likaJesu, baqala uhambo egameni abangasinda ingcwele. khulekela ukuthi ke Nkosi ube kanye nabo onke igama elisibisayo, ubalekelele igama ubathwale lemfeli, igama uNkulunkulu onamandla kukhona onke idwala, siyakwethemba kukhona Siyakukholwa isisekelo wena esiqinileyo njengoNkulunkulu ukuthi ukuthi sekuzamazama uNkulunkulu wethu impilo, kodwa uzobenzela sime umusa leso sisekelo. ohambeni lwabo Sisekelwe ubabusise nakho kuNkulunkulu konke edwaleni linomondla, uNkulunkulu okuyizidingo owenza zokuphila konke. kwabo. Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu Nkosi, ongcwele uqinise okufanele. lomshado wabo Jesus Christ, egameni siyabonga. likaJesu Inkosi. Amen. Umfazi nendoda, lokhu uNkulunkulu akuhlanganisileyo umuntu makangakwahlukanisi. Amen. Onamandla onke yise wenkosi yethu Jesu, nanka lamaringi uNkulunkulu wethu ongcwele enziwe ngabantu nje. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyathandaza ukuthi ke uNkulunkulu wethu yonke imimoya uNkulunkulu wethu engaba kulamaringi siyayichitha ngegama likaJesu, ngegama elinamandla. Siyazi ke babongcwele ukuthi lezi zinto zobucwebe zihamba nemimoya, kodwa lamaringi siyawakhulekela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi babongcwele wabusise uNkulunkulu onamandla onke egameni likaJesu, basayowafaka ube kanye nabo kwelihle igama likaJesu Inkosi yethu. Amen. Wasenhliziyweni yakho. Ngithabile namhlanje ukuhlangana nerenkini. Ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi ungibonise ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ngibe nomuntu wesifazane empilweni yami. So ngiyakuthanda ngicela. Makoti, nawe khona lamazwi achichimba enhliziyweni yakho ufuna ukwakhuluma. Singalungile nengifaka yona namhlanje. Ngiyakuthembisa ukuthi ngoba nawe ungena phakade ngizokuthanda, ngikuhloniphe, ngibonga ungenza unkosikazi namuhla. Nami ngizodlula ebantwini mangidlula babone ukuthi ungunkosikazi. Ngibonga iqiniso lenzeka imbungane. Ngiyakuthanda myeni wami. Ngicela uNkulunkulu angisize ngikuthobele, ngikuhloniphe. Noma ngabe khona la singaboni ngasolunye, kodwa uNkulunkulu bese khamba yena akashembe okuyena enkulu ngaphansi kwakhe. Angikhumbule bese uyasivikela konke kulesi. I know, siyabonga. Siyabonga. Umuntu ukuthi uyaphi mawuthanda. Kodwa uma usushadile kuyaphela lokho. Futhi thina abantu besilisa asinazo lezo zokuxhumana ezikahle. Ngike ngisukela ngeGoli noma ngiyemthatha ngiyobika mase ngifikile khona, mhlawumbe ngifike ngikhohlwe, kodwa unkosikazi wami uma ehamba unokufona athi sesisendaweni ethile sewukuthi nasinazo ezokuxhumana, laba besifazane banazo ezokuxhumana. Thina asinakho lokho, kodwa nami sengize ngafunda-ke Thobani ukuthi ayifuna uhlale njalo uyabika ukuthi sekuwukuthi ngoba uma ungabiki usuke sephatheke kahle. Leli washile yilo-ke leli lizokusiza-ke ukuthi usibone isikhathi
uyiyeke impohlo okade uhamba nayo. Linjani lelo gama? Kade kagcina ukulizwa lempohlo. Yilo impohlo. Yeah. Uyiyeke impohlo ngoba zona zingena nangomnyama nje ekhaya. So ke wena ke sekuzaphatha ureportele manje ukuthi sewukuthi kwenzakalani. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Khuluma impela ngoba fanele ukhulume ngoba lo muntu fanele aphume la kade ephuma akade ehlezi khona amonyuke. Ngalesi sipho sami ke hadebe ngithengele sona iwashi lele ngikuthengele lona ngoba ngikuthanda. Ngenzela ukuthi noma ngabe usungishiyile kukhona la oye khona. Kodwa bese uyabuka esandleni sakho. Ubuka isikhathi ukuthi wasuka la eSkhotho waye eJozini walanda indoni yamanzi. Fanele ubuye ekhaya. Nemndeni le yakho ubuhlobo thina ke endle emnyama asifani nalezi ezinye izizwe lapho mawushada umndeni kuba uwe nje nomkakho nezingane zakho kuthiwa wena mndeni ke lawo. Abanye sebelena kude kodwa thina masishada imindeni yonke iba ndawonye uthinteke. Akekho umkhwenyana oqhuma esidilini nakuthi bakhona abakuwo. Kufanele ukwazi la ukuthi umkhwenyana khona abanjani abakuwo. Okufanele ukuthi ubathande. Wenze njani makoti ubathande. Ubabekezelele futhi. Kanjalo futhi nawe umkhwenyana akekho nje umakoti omthwele esidilini naye unomndeni. Nana uthanda. Mabuka uweze ukubathanda ama-in-laws akho noma ungashadi. Bathanda ke noma ke njalo. Bese kuba khona laba sithi omafika izolo. Nabazi omafika izolo emshadweni uthi obani? Ingane omafika izolo. Abafika nasenivele senithandana bese kuvela bona. Nabo ke badinga ukuthi niphile nabo ngoba nabo bayawuhlakaza umshado niyazwa bangcwele. Bayawuhlakaza ingane ziyawuhlakaza umshado. Yeah. Ziyaxabanisa ingane. Ngoba mangabe ustrict uthi ayikhuza ingane ibaleke iye ngapha.
uma isingapha sengathi umuntu ozobe engasekho right ilo ngalena. Yingakho kufuneka nifunde ukuthi moya ikhuza ngapha uyikhuze ngapha. Ngikhulele kadadewabo babeshowe. Umyeni wakhe wake wabhunguka. Wadliwa indunduma zegoli. Uthe mayebuya ingane zakhe zazithanda ukuthi zithi hey ma usiyeke ngobaba yibona leyo nto. Kodwa wayengakuvumi lokho athi uyihlo njalo lo. Uyihlo loyo ukuthi wenzeni akudokwe lakho ngoba mina ngiyamthanda uyihlo loyo. Ilethe edingakalayo ukuthi ingane ingeqi ngapha ize ngapha. Amen usekhona emshadweni. Yebo. uNkulunkulu kufanele abe ingxenye yomshado. Haleluya. Ngoba wamiswa ngubani umshado? uNkulunkulu. Manje ukungena entweni yomuntu ungamdingi yena awuzukwazi kufanele uhambe kanjani uzodavuza. Haleluya. Amen. Inkinga number 2 imali. Yini yona? Abantu kabakaze badalwe bafana. Omunye ustintshe. Haleluya. Lapha ekhaya kithi ngake ngakhuza emndenini omnye uma kukhona ngqubuzana naye nomakoti. Manje ukungqubuzana mase ngifika la njengomfundisi noma ungajwayele ukuthi ube umfundisi kini kodwa kwafanele ukuthi ngingenene ngicazule ngayicazule njengomfundisi kodwa ngicazule njengomuntu omdala la ekhaya mina ngimdala ekhaya. Kuthi kubangwane manje ngithi ngiyathola ukuthi kubangwane kubanga ukuthi sefikile umakoti. Umama usafuna ukuthi letha imali eshopini. Letha imali. No. Wo. Awukwazi wena wazofika uthatha imali kaBaba. Mangabe sekufika lona uphinde futhi ukuthatha imali kalona kanti lo usezothatha yiphi yena. Yabo. Into elula nje. Wo. Wena yena eseka futhi baba seholi impesheni. Hlanganyela lapha empeshenini leyo nhlanganise nini. Ma kunesidingo hamba uyocela kulona ungabusaya kuloya. Hamba uyocela kumuphi yena ulo ukuthi bantu abami ngicela imbewu ngifuna ukutshala ngicela imali yokuthenga umanyolo. Bahlanganisa amakhanda bobabili bese beyakunikeza. Izinto lezi ezenza ukuthi umshado ugcine usumuntu. Amen. Sonjalo umshado ubangwani ishelete bangwimali. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nihlalisane kahle semphiseke uNkulunkulu umhlale wakhe ngezelelane thandana ngixolelane siqhubeke impilo. Angisho nje sengigcina kulabo abangakashadi kodwa cha lo emshadweni kumnandi. Kumnandi umshado. Ngoba uma ungashadile uyolokhu uyibafana nje. Ikhama elihle senga libongwe ingelosi alikho ikhama elihle njenga. Asivale amehlo ethu sibonge kakhulu baba wethu onamandla onke. Ngibingelela abomndeni wakwaMpontshane abasilethele umakoti, ngibingelela umndeni wakwaHadebe wonke, ngibingelele osingaye. Ngithi siyababongela lolu suku namhlanje, sibonga kakhulu
Siyabonga kakhulu kubantu bakaMpontshane kusilethela umakoti. Besishoda vele kuphelile ngekho umakoti lo yamuzi. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Sicela ukuthi ke masiphuma la sihambe siye ekhaya kaHadebe. Siyophuza nje amanzi. Siphuze ijuice. Siyabonga. Wedding is a beautiful thing. Love is a beautiful thing. Nkosi yethu leli
sikane nindlebe bafowethu. Ngiyazi sekusuke kwaqala nje manje ngenkonzo enzima kakhulu. Engathi mangathi ayimele yankonzo nginaxabana nawo wonke umuntu la etendeni angithi. Kodwa ngizocela sinikezane nindlebe nje bafowethu. Nami nje noma ngimncanyanyana nangomzimba nangokweminyaka kodwa ngiyacela nje leli thuba ninginikeze lona ngoba nami ngilinikeziwe ngokusemthethweni imndeni yombili yakwaMpontshane nowakwaGadebe. Ngakho ke ngiyacela silayelaneni ingane zakwethu akuzuba kude kakhulu ngiyanithembisa sohamba nje ilanga lingakashoni. Yabo njoba ku 5 to 4 nje manje I can promise you ukuthi ngo 4:45 sobe sesiqedile. I'm aware ukuthi kunabantu abasaya eGoli nabasaya eJozini le egcineni kweSouth Africa. Ngiyacabanga makusana umuntu osaya egcineni komzansi Africa la kuzowenzakalani mengasahambe ngomnyama. Mhlawumbe khona labahamba ngeemoto nje engakhanyisi yabo manje kuhle nje senze konke kusakhanya sambeni nje. Cela ukubingelela ngokusemthethweni umndeni wakwaMpontshane wonkana la kufinyelela khona nje iphimbo lami. Ngiyawubingelela kanye nomndeni wakaMpontshane. Mina ngijwayele ukuthi obani oButhelezi ngicela ukuthi uButhelezi bani nomndeni wonke wakaButhelezi ebese ngibingelela our power couple of the day Mr and Mrs Gadebe. Ngiyanibingelela officially sanibonani. Igama lami ke mina ngumxolisi ngwakaMkhize. Ngidabuka le ezweni laseMpangeni enkosini yakwaMthethwa. Kodwa ngokuhlala ngoba phela sihambe sizama nje sizama siphanta kugcine kubuke ngathi kuyahlangana. Ngiqhamuka ke endaweni yaseThekwini eMlazi kwisection kaQ. Ngokukholwa ke nginazaretha elingaphansi konyazi lwezulu ebuhleni bamaNazaretha. Ithempeli engidabuka engiqhamuka kulo indaba zekwayo. Amen. Phansi kwaMshumayeli ukhwela noma nomkhokheli uMamkhize wakaDlamini. Ngenzelani njalo angiphethe yona inkonzo baba uMwelase kodwa kuyenzeka umuntu yabona athuke nje sekuthi shazi kushayiseke nazi lo mfana loya wakaMkhize uqhamukapi ningathi uShembe. Cha ngiyena uShembe mina wakaMkhize nje ngumfana kazana nje angidabuki nasebukhosini Nkosi yami. Iprogram yami ke noma iprogram yosuku imfishane kakhulu. Zocela nje sihlabele emgama sivele sivule ngomthandazo. Ngiyazi nalade sikhona sithandazile kodwa phela besisavula ngomthandazo wakhona. Indawo nendawo iba nomthandazo wakhona. Njengamanje sizovula ke ngomthandazo kule ndawo le. Sisenkonzweni yokuhalalisa halalisa nawe. Sisenkonzweni yokuhalalisa halalisa nawe. Sisenkonzweni yokuhalalisa halalisa nawe. Noma ngabe wenzeni usuyitholile ke impahla yakho noma lo muntu obuzomgila usehlanya kakhulu bese lithi leli ndiya mina hayi yazifaka mina hayi yazikhipha. Ngicela nifane lelo ndiya lelo elithi njoba singene la singenile akusekho futhi ukuhlehlela emuva. Noma ngabe kwenzakalani ukhona konke okuzokwenzeka. Bekani lo wandalayo kakhulu phambili. Uhlobo lwabangani eninalo uma nilibona lu right njengoba senikulesi simo enikusona qhubekani nalo. Angisho ukuthi ihlukanani nabangani benu bese nithi lo mfana wakaMkhize wasihlukanisa nabangani bethu cha. Kodwa uma nilibona lu right njengoba seninje qhubekani nalo. Inina ke nilwaziyo uhlobo lwabangani benu. Ayibonga Nkosi. Asiqhubeke nohlelo.
Uyadla ke. Yazi uyadla Nkosi yami. Ngicela kuyeke ukudla. Nombani odla nje ngicela yeke ukudla ngoba manje awathi ngizobiza abantu. Nombani odla ubeka phansi ispoon. Mina ophethe la. Beka phansi izipuni ngaphandle kweingane vele ingane azikho ku program. Ngoba manje uyadla. Ngiyadlala abafethu asiqhubekeni sidle. Buthabani. Oh, hey. Khona into ethi bekumele ngabe before uThabana akhulume siyamukelwa la ekhaya. Kodwa ke ukuba simukelekile la ekhaya abantu bakakhade babasimukeli. Wayelezi imoto esihamba ngazo ayingeke uthi ngibo ukude sekuseduze kakhulu bengeke yiwele ngisho ukuwela lapha kube besingamukelekile besofakelwa nje ingongole ezingaka zengodo kuthiwa nje animukelekile kodwa nakho sesisetendeni sihlezi sigqoke kahle sibahle sinethezekile sidla ukudla okuphekwe kahle yonke into yinhle nje okuchaza ukuthi la kwakhade besimukelekile uThabani mfethu kuthiwa wena uzokhuluma on behalf of Mkhwenyana. Ngeke ngasho ngathi asenze ni unprepared speech la. Noma i-prepared speech. Ngishilo ngathi mase ngithe nje ziyakhala. Ayikhaleke mntaka baba. Danko. Awu danko. So ngiyabingelela. Umakoti wakithi, Mabuthelezi. Ngibingelela. Nobhuti wami. So awuningi engizokusho ke mina la bhuti wethu nganami. Kunento elula kakhulu ke nomathi wenza ini empilweni. Okokuqala thanda unkosikazi wakho. Ukuthanda unkosikazi wakho mfethu kuyini ukuchaza ukuthini? Mfethu mina ngikwazi ke ubuye ebusuku. Ngihlala nawe eGoli angikwazi ukuphuza. Angikwazi ungahloniphi mfethu mina ngikwazi uhlonipha. So ngalokho mfethu ngiqonda ukutshela ukuthini. Nakho nami mfethu iring ikhona esandleni ngishadile. Nansi ke into eyangisiza mfethu. Ngasizwa ukuthi nga-understanda kuqala ukuthi uma uyindoda kulungile uNkulunkulu wadala indoda wadala umuntu wesifazane. Mase lithi iBhayibheli wasidalela umsizi ozosisiza. So njengamanje usuzoba indoda emadodeni kade uyindoda but manje usuzoba indoda emadodeni. Okunye ke mfethu nje engizokuveza nje kakhulu. Unkosikazi wakho indlela esomtreatha ngayo indlela ozositshengisa yona wena. Uma mfethu unkosikazi wakho ungamhloniphi sabangani bakho esikwazi ukumhlonipha. Kodwa uma wena waqala wahlonipha unkosikazi wakho sizokwazi ukumhlonipha ngawe. So okunye mfethu unkosikazi uma sibashada sibenzele ifavor. Kodwa ushada umuntu ngoba usukumthanda ufuna nivuse umuzi. So ngisho ukuthini ke ngalokho mfethu ngisho ukuthi ngibhekeke lezi zinto lezi. Uma ushada kukhona abantu abashadiswa imali. Umuntu angena emshadweni ungena ngoba unemali. Kodwa nathi ngifuna ibambe mfethu. Uma ushada shadiswa imali. Kodwa uNkulunkulu uyasiza sifeze izifiso zethu ngemali. Into esishadela yona mfethu seshada ngoba sekufanelekile sishada. Uma usushadile mfethu ungabhiyevisi komuntu ongashadile. Umuntu mfethu oshadile uyayihlonipha ifamily yakhe. Mfethu ngwadi ukuthi uzongivakashela endlini angisa-expectile ukuthi wena uzongivakashela uhamba wedwa. I-invite ozoyithola manje ebiza wedwa uyilo invite. So nje mfethu ilokho nje kuphela ngizokutshela kona. Mase ngigcizelele ukuthi mfethu emshadweni ayikho discussion emali. Uma uyindoda iBhayibheli lithi indoda is a provider. Okusho ukuthi uma uyindoda ayikho nanekodwa one day okhuluma ukuthinta imali. Wena ukuthi methu umama ekushoda ubisi awubuzi uthenga ubisi. Uma ethu umama first thenga umuzi awubuzi uthenga umuzi. Ngoba yini lo mama ukuze zebe nje kufanele enziwe wena. Mbuke nje unkosikazi wakho ukuthi muhle kanjani. Mbuke nje uSmayila kanjani. Singamboni one day. Singamboni one day unkosikazi wakho kade go size 32. Sesimbone se go size 8 or 28. Asi oy go size 32 manje akagoku 50. Siyasibone ngempela ukuthi umfethu uma wena ukhona
uyawenza umehluko. Okugcina okunakho konke-ke mfethu, into ezositshela yona, umuntu wesifazane uyathanda. Umuntu wesifazane mfethu, into ofanele uyazi nakho yonke into, hlonipha unkosikazi wakho. Unkosikazi wakho mmele nalapho khona abantu bengekho khona, umele unkosikazi wakho. So nje mfethu ngiproud ngawe, angathi uNkulunkulu ejeni ozoyihamba ahambe nawe njalo. Mase uthi egcineni kwakho konke mfethu, okubalekile kakhulu, ngiyakwazi-ke mfethu ngeke ngidoubt ngalokho, uyikholwa, uyakholwa. Njengoba ukholwa-ke mfethu, yonke into oyenzayo ayibe noNkulunkulu phakathi. Unkosikazi wakho umcele uNkulunkulu, ungaqheli uNkulunkulu, hlala uNkulunkulu, uNkulunkulu uzokusiza. Amen. Bathela amasondo ungavele ngamnika phela khona umfana omzulu la konsizwa sempangeni la habe hey wakhuluma mnandi futhi abantu kuyasho ukuthi uganiwe bengithi umngane wakho bafu impohlo bengithi uyimpohlo nje impohlwa-ke vele zikutshela into eyodwa bafo unkosikazi uyashiwa endlini makudlala idabi sihambe siyobuka ibhola ngoba yikho into ecatshangwa impohlwa ukuyophuza utshwala mengabe uyaphuza ukuyobuka ibhola hayibo hey dlala idabi namhlanje sithini isikole injani idliwa ngobani akwazi awungeke hayibo khona ubuka ibhola la nathula manje khona ubuka ibhola la shumaye khona ubuka ibhola lapha isithini iscore akasho iscore phela impofu kumele iwine namhlanje okay cela siqhubekeni nohlelo kuthiwa lana Makoti's friend ozokhuluma-ke on behalf of abangani waphuza ijuice kakhulu siswazi noma memswazi Sibiya sukuma ntombi ukhulume nangumngani wakho nayi couple lapha phambi kwethu asikhulumi ngabantu abangekho sikhuluma ngabantu abakhona siyacela nje uze swazi Sibiya the floor is yours. Akukuningi engakusho kodwa ngizolinda ungaqedi ngiyacela. Akukuningi engizokusho kodwa bengithanda ukuthi Sibari siyabonga ngokwenzele udadewethu. Abantu besilisa abaningi liyabaphutha leli thuba. Uyazi-ke mntasi ukuthi omama bajwayele ukuthini. I'm sure bakutshelile ukuthi uyiphathe kahle sisemzini. Ma uhlangana noma ayiphi na inkinga, ukhumbule ukuthi wena la ekhaya ungene ngebhokisi. Awunaso esinye isikhala.
uhambe uyoguqa ebhokisini lakho ukhulume nalo, ukhulume nesinqindi sakho, bangabe uqeda lapho ubiza ushembe. Konke oyokudinga uyokuthola kuyena. Ebese okunye futhi umthande umyeni wakho, nawe Sibari umthande umntasi, niphathane kahle. Ngiyabonga. Awu Nkosi yami, ayizandla kubona bonke asebeqalile bakhuluma ngizoyishaya kusiswazi. Hoyibo. No indaba bo. Ho. Hayi cha bangcwele. Engingakusho nje iprogram yethu sifike ngasekugcineni kodwa ngisele nezikhulumo ezimbili ngenxa yesikhathi ngilongo ngidonswa nje ngebhantshi lele engiligqokile la. Cela silayelaleni bangcwele. Bengike ngazicelela nje ngathi ngiyacela nje ningiphelele ithutshana elincane nami ngilisebenzise Nkosi yami. Liceliwe ngokusemthethweni ukuthi ngilisebenzise laze la yabo kwakhona nokwenziwayo ngaphezulu kwalokho manje cela lingonakali ngiyayicelela nje. Angeke ngisahlabelela amkhwenyana. Ano masilinde. Ay. Khadef. Ngiyanibingelela nonke ihlobo makhelwane nawo wonke amabandla ngokuhlukana kwawo. Ngiyanibingelela. Ngizokhulumela ke obaba na indodana yami la. Ngizoyinxusela futhi ngizoyicelela ukuthi ke leke kuqalile sicela ukuthi kubambe njalo okuba ke iyazi la isuka khona. Uma ke iyazi la isuka khona izokwazi futhi lapho iyakhona. Okubalulekile ukuthi ke athobe ahloniphe ngaso sonke isikhathi ahlezi emncinyana ngoba ngesinye isikhathi engazenza abe mkhulu kanti useyona. Akukho akudlula ukuthi ke abe umntwana kanye nomuntu wakhe bazwane babambane. Ngiyacela ukuthi ke uthando ke abazolihlisela ke phakathi kwekhaya kube uthando abalifundile la bephuma khona ukuze bengeke ukudideka la bezidideka khona ngoba ziningi izinto sebezohlangana nazo manje okwezona izinto abazozizwa ngapha nangapha sebengekho abanye njengabazali abazokhuluma phakathi kwabo. Sokuyibona manje abazali kufanele yonke into iqale kubona, yonke into iphethe futhi kubona. Sacela ukuthi ke babe nalolu thando lolo lokubamba nababe munye. Usibonile ke ndodana nathi ukuhamba kwethu phambi kwakho ukuthi ke sihambe ngeqiniso ku. So siyathemba ukuthi nala ukhona angeke ufike usiphoxe. Uzosikhombisa imfundiso esikufundise ngayo ukuthi sikufundisela nala. Uma usufika le ufike ukuba wena osichazayo ngezinto ozozenza ezinhle. Sabonga kakhulu makoti. Uthola umuntu njengendodana. Sathemba nizophathana kahle. Akukho ukuthoba nokuhloniphana okudlula lokho akukho. Into zenu ziphelela phansi kophahla lekhaya lenu. Asiphumi ngaphandle ngoba thina uma sizizwa sizoba nalo inhliziyo leyo kodwa uma nina nigcina sohlezi ngaso sonke isikhathi esimthanda. Sizona ngithi nibombane nibomunye. Siyabonga nonke emphakathi. Ngiyabonga. Umuthabantu ukuthi siyasenza ovele bathi umuthabantu hayibo hawu bavele bathi umuthabantu ngoba isikhathi esambile khona bengizoyenza la hayi isikhathi esambile sambili isikhathi ngizoshawa sambili isikhathi. Siyabonga Hlubi, siyabonga Khadebe wakhuluma kahle. Yazi into engithokozisayo nje uthi la akaze kuma impohlwa yimina ngedwa nje usamilo impohlwa la. Yabo manje wonke labantu abakhulumayo uyezwa ngithi hayi kukhuluma amadoda emizi yawo. Kodwa yazi uKhadebe ngizwa nginokuzoyela kancane njengoba usuganiwe nje noma njengoba uganwa nje. Konke ngayizwa kuthiwa uma uyindoda usuganiwe uhlubene nento ekuthiwa ukuthula empilweni yakho.
wena nje nokuthula namhlanje ngiyagcinana usazoye kuye kuthi uthi uhamba uyolala kuthiwa hawu usulele njalo uthi uyavuka athi uzongenzani akuze lo mbuzo nje hayi ngoba uvukela phela ukumlalela ukuthi uthini njengoba ethe usulele wena nje lento ekuthiwa ukuthula yazi ukuthi kusukela namhlanje uhlukene nayo awusophinde uzwa lento ekuthiwa ukuthula cela sivale awumadoda ngenzala abantu yalentombi le bampontshani Nqengelele Nyamani Sondiya Shenge Phungashe awumadoda ngicela ubaba ubutheleza asondele eduzane azokhuluma nje amagama phezu abantwana bakhe siza ukuthi njengoba labantwana behlezi la kodwa ke yena ke nje ke emoyeni wakhe ngalokho okwenzakalayo noma ngalokho nje sikubonayo uthokozile yini ukhona eduze asoni madoda ngizobingelela ethendeni cha mgwenyana enginakho Thabile mntanami thanda indoda yakho mntanami into ebalekile thanda indoda yakho mntanami uyihloniphe futhi nomkhulu mntanami umbheke uNkulunkulu akusiza mntanami anginika amandla ukuthi ngiyise esikoleni uyasebenza mntanami into ethanda umadala ngicabanga ukuthi uyayazi mntanami uma wena wanifundisa ukuthi umuntu unika ukudla umuntu akukho okudlula ukuthi umuntu umnika ukudla umuntu umuntu ukudla uqedile mntanami uma wenza njalo unyazi lokubusisa mntanami thanda indoda yakho uyihloniphe hadela engikucela kuwe njengoba ngisho umntanami namuhla thanda umntanami njengoba wathi uyamthanda thanda ingane yami uyiphathe kahle ingane yami hadela ngingaphatheka ngililanga ngima ngezwe kuthiwa niyalwa uma nje ukungimangazayo ungangimangaza uThabile kakhuluma umbona ngisho ekhaya mina uma ngidinga into kuye ngiyamfonela ngimbuza ukuthi uma ngangifakelanga imali ngithi umntanami kanti usuyahlanya wena ngiyazi ukuthi uyakwazi ovela hleka athi ngiyakwazi ukuthi ubaba so ufuna ukuthi ngimfakele imali kodwa enginakho ngiqonda ukusho ukuthi hadela bambanani mntanami nomntanami Thabile uyazi indoda yakho ukuthi ithandani engushana umntanami nanguhadebe eceleni kwakho nisebenza ndawonye mntanami bambanani uNkulunkulu uzonisiza umholile mntanami ithengele indoda yakho ibhluku futhi ungayithengeli amabhluku lawa agqokwa yithi thengele nje uBrentwood mntanami indoda yakho yeah uyifaka intweni mntanami indoda yakho yeah ngiyamazi indoda yakho iyayithanda mntanami kodwa wena excela ke mntanami kuloko uyamthanda umkakho mntanami umbonyana wakho hadebe naka ingane yami angifuni ngelinye ilanga ngizwe umntanami athi baba ungade bathe ngishaya ukuthi ukuphela isaka lempuphu akazelanga mpuphu umntanami lapha hadebe ufanele unaka umntanami hadebe ngiyangizwa naka umntanami akazelanga mpuphu lapha usho ukuthi bangaba zidudla kangaka uyayibona ezami ingane zingakanani buke zami ingane zonke nazo izidudla ezami ingane ususho ukuthi labantu angibaphakeli mina ekhaya ayikho lonto mntanami ayikho lonto nakumntanami hadebe nakumntanami yeah ngiyayibongela ilokho nje akukho okuningi sokulethi mkhwenyana sokufanele umntanami ahambe uvunula afake isidwaba ezekhaya sikukude lapho esisuka khona sifike lapha ekseni ngiyacela ngomoya kaShembe ayikho into enhle njengenhlonipho uNkulunkulu uthi babe bibo kuyo yonke into empilweni bambisanani bekezelana nani bonisanani bikelana nani buyisanani egcineni ngakho ke akekho umuntu omuhle njengomuntu olalela enze mubu umuntu olothi umukhuluma ngalaleli enze lo muntu ukhombisa ukuthi akanazi isibusiso uyamanje ngalo mokwenza ukuthi ngimshumayeli nebandleni lamaNazaretha yiko mase ukuthi angikhulume kakhulu anti angifuni isikhathi sambili kodwa ngiqonda ukusho ukuthi mkhwenyana njengamanje baba bekezoma izwe lodwa umntana mahamba ufaka isidwaba ezekhaya umntana mathi kunyakaza nje kancane umntana
ngimethula umntanami asukela umntana mambese kufanele mina ngabe ngisho umntana awuqede wonke umsebenzi angifuni mina ade ngithi ngifike unina ngithethise umfazi uyathetha ade angifuni ngithi ngifika nje ekhaya uzothi phela webaba kaThabile ngithi mina yebo Njomani umntanami umsho uqedile yini yonke ngithi mina hayi ngawuya ngazi phela ngiyashiya mina into ngibona yangiphazamisa emoyeni ngithi mina hayi ngishiyile akawothi ushiyela ubani ngeke ngilale kumfazi ngothi ngiyazumeka nje athi ingane yami uyisizile yini ngithi umagogo angiyeke magogo manje ke ngiqonda ukusho ukuthi ngalawo mazi mkhonyana isikhathi sambili ungiphathe kahle ade inkomo futhi wangilobolela ngazo zonke imithi manje ngendlela engikuthanda ngayo umntanami ngithanda ngenhliziyo yami yonke manje nginethemba ngoshemba ukuthi ingane yami uzoyiphatha kahle ngoba nami wayiphatha kahle ingane yami waletha inkomo ezinhle engiyithandayo amablamana ayikho phela into engiyithanda njengeblamani mina uma nginika inkomo nje umndobolela umntanami hayi yami ingane ayilotsholwa kwenkomo eyodwa khululeka ngeke uzukwenze lokho ngakutshela kahle ukuthi amfana wami eyami ingane hayi akuyena usikhotheni ngiyayibongela mphathi ohlele ngiyabonga Ewe. Osista, bengasho ngani ukuthi babakho umshumayeli. Ngoba besizothatha nombaba omncane simfaka. Abashumayeli nangu baba uMolase angibahleki bonke. Abaqeda ukukhuluma shembo engcwele. Uyabona inkonzo? Thina manje inkonzo siyifaka ngo9. Amemeza isonto ngo9 nangu baba uMolase. Ayivale ngo10 wezwa. Ngo10 athi hayi inkonzo siyayivala ngo10. Ngoba usafuna nje ukuzoba no2 hours wakhe naye asazowukhuluma. Ay abaphiwe ingilosi yabo njena nje hayi yabona nje singabheke wayenge nje ubaba uButhelezi kodwa usenje ngoba nakhe senje hayi cha bafowethu my favorite couple of the day ngicela ukudlulisa ukubonga okukhulu ukuthi nithembe mina bekhona bebaningi abantu umhlaba wonke ebengabathemba ngalomsebenzi kodwa nadela ukuthi ngisuse mina eThekwini ningilethe ezweni elikude kangaka nangethemba ngomsebenzi ukuthi ngizophatha kahle ngiyathemba futhi ukuthi ngiyophathe kahle uma ngingawuphathanga kahle nambe ngizama ukuthi kujatshule bengingeve ukuthi ngiqonda ukuphula imoya yabantu ngiyabonga emndeni wakaHadebe wonke nomndeni wakaButhelezi ngokubambisana okamkhiza umntwana usethi makhosi amahle all the best siyayithatha le namhlanje siyabashala abantu mase nigoduka nihambe nonyazi lwezulu lunilonde ngiyabonga sami isikhathi sesiphelile ngiyabonga kakhulu Wedding is a beautiful thing. Love is a beautiful thing. Today I am getting married to my soulmate. Thank you, Lord, for making this happen. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I remember when we met. You said you loved me, but I didn't believe. I thought you were just like other boys. They say they love, yet they don't. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do us apart.
Omaye, usho itala, esese, ben Gott, ein Mann am Kuh. Scheimann! Was wollt ihr, Mann?
Ngithathele imali ukudla lokhu nikulethe ngapha. Nawu lo mqamelo wakhona. Ungalali kakhulu bazokushaya. Uyakhuleka umzukulu kaMpontshana. Uyakhuleka. Sangola saphila sangolana ubaba ozala lensizwa yona lensizwa ubaba kalona izala udebeshe namadebeshe ungindingendo bofosi namadoda uhamba bangamthanda bakubona besizwe indaba ngasiphele siyophela kanjani kuba abaningi bayasikhuluma umkhulu kelowa okhokho omkhulu ubaba ozala lo uyakhuleka bohatebe ubaba omkhulu uyakhuleka ukhokho omkhulu umsipho zonke mahashasa ubabula lehleka njengomthakathi uyakhuleka ukhokho omkhulu uyakhuleka ukhokho omkhulu unabo bonke okhokho abakhona ubukaneze usungese ngoba zimuzumuka bude lude shoko utholofu uyakhuleka ubaba mkhulu baba bonke ukuthi bokhonjebe nangu isikanda solo sabo uzoshiya siqinile Uyakhuluma ubaba ekhaya. BakaMpontshana. Sibonga kakhulu. Umakoti siyamemukela, siyamjabulela, siyamthanda. Ukuhlobo esesinabo nabakaMpontshana sijabule kakhulu ngabo. Siyamemukela la kaHadebe ukuba abe unkosikazi kaHadebe. Sifuna kaHadebe sibone abazukulu. Siyabonga kakhulu. uMpontshana lo ngimqala namhlanje kumbona naye uyaqala ukumbona. Ngesikhathi ingane ziphemba ihlobo akazange abe nolaka nathi uMpontshana. Besemukela ngendlela zonke. Ngizwile uMpontshana ukuthi uzala obani obani. Cha hayi mina ngilona igama. Kodwa mina ensizweni ngumbuzi beyirhabele beyisika beyihlazatha
umagawula jeqeza umthwalo zethuli inqaba kakhulu ubhodla wenyuka ezulwini usakaza mthombo losale ukuthi ihlupheni umthwalo wethuluzi nogwaja uvuka umbathe nazi izinto aseyifikile ukhamkhami come to me come to ngiyabonga kakhulu ngane bonke laba bangenile Apa yini lezo? Apa yini? Yebo auntie. Wedding is a beautiful thing. Love is a beautiful thing. Today I am getting married to my soulmate. Thank you, Lord, for making this happen. I promise to be loyal. I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I remember when we met. You said you loved me, but I didn't believe. I thought you were just like other boys. They say they love, yet they don't. I promise to be loyal. Oh, I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. I am a man of my words. I am a promise keeper. When I say I do, know that I do. I will be with you until amen. I promise to be loyal. Oh, I promise to love you. Only death will do us apart. I love you, my dear soulmate. Let this not mark the end of our love. I have faith in this eternal bond. Let love lead us, let the truth lead